Umlisa osesikhandele udumo ey'nkundla zokuxhumana ngokulingisela u-Ali umfowamgube ugcine esetalabha umthandeni Manqele Igcokama Elisha. Kule video yalo mlisa kuvela Igcokama Elisha libuka le video lijabhele khona futhi libhalwe nokucasuka kodwa futhi alikhulumi lutho liyithulele nje liyayibukela. Sanibonani mabhokela, sanibonani bathandi bomculo amaskande elemakhaya. Ekwalona igazi lakamgube ungqo original balo bafethu ngizela nje ngizoveza nje ithalente lami esengilidolile la. Ngimnani kakhulu emculo ngoba ugcokama senyamdlola ngesiginci lomfanelo kaManqele othi amehlo. Izwa nje. Unganaki, ngisanda kufunda. Demyame, bese me calling at all, especially you. Una vez te in the time